Yimi ke umsakazo ongabingeleli ngilapha eMaritzburg ngizobuza lensizwa njoba ngisuka kaNongoma nje okuthiphila nalento sesihambe safika sayithola sizwa yakithi sawubona siyabingelela. Yebo njani bhuti? Siyaphila insizwa yakithi ngabe ubani igama lakho? Igama lami ngingu-Ayanda Isibongo waKaMchunu. Ndaba ezethu amacungwane angifuni kuyokho ngiyalena le uyisitabane. Yebo kunjani? Yini isitabane? Isitabane Umuntu onjani? Oh sorry. Umuntu onjani isitabane? othandana nabantu besilisa. Ungabe lento ekuphethe mfowethu usuqala ukuyisukumela ukuthi nilungise njengomndeni noma eyifokofo usuqala ukuyisukumela lento leyo ukuthi niyelaphe? Cha, ayikwazi noma singayamuntu ayikwazi ukulapheka ngoba into engazalwa nayo. Wazalwa nayo. Ungabe isikhona isibonelelo osithola uhulumeni unjengomuntu ongafani nabanye abantu ngoba ngiyibona ukuthi noma ezalwe isigoga kube khona ayithola ikhona isibonelelo esithola ngenyanga? Cha asikho, kahle kahle bhuti asiso isifo lesi. Yini kanti uyafana nami wena? Yebo siyafana. Musungidakela wena azivalele video futhi ngiyasula.